Sanibona, ngiphinde nginibikelele nje namhlanje nangalesi sikhathi nangalomzuzu nangaleli hora. Onke nje amahora ahleze mnandi ngoba amahora kababa ohlala ekhaya ezulwini asibusise ngawo nathi, athandayo ukuthi njengoba sibusisile ngawo siphinde siwabuyisele kuyena ngokunikeza yena udumo, ngokunikeza yena inkazimulo, ngokunikeza yena ukubabazwa nokubongwa ngaso sonke isikhathi ngoba uyabongeka ubaba ohlala ekhaya ezulwini, uyathandeka uNkulunkulu wethu oyingcwele futhi udumo ngaso sonke isikhathi uhlezi lumfanele, uhlezi elulangazelela ngoba iyona nto akayithandayo leyo ehleli esihlalweni sobukhosi. Uthanda ukuthi simnikeze njalo udumo ngoba umkhulu yazi uyasabeka futhi udumo uyalideserve more than ngale ndlela esimnikeza ngayo, more than ngale ndlela esizinikela ngayo ekusondelaneni eduzane naye, because he deserves more. uNkulunkulu deserve okukhulu kakhulu yazi. Ukumkhonza nje ngama-weekends kuphela akwanele futhi kuncane kakhulu ngale ndlela eyisimanga ukumkhonza nje ngalesi sikhathi kuphela. Imagine wena uzothanda umuntu, umthande ngenhliziyo yakho yonke, uhlezi uzinikela kuyena, uhlezi ulangazelela ukumenzela yonke into, yena akufonele makumsombuluko kuphela, akufonele makulesibili kuphela, akufonele kuphela iviki lonke. Uzobe khuluma nobani? Iviki lonke uzobe intacta nobani? Iviki lonke uzobe tshengisa bani uthando kangaka? Kodwa ebethi uyakuthanda sonke lesikhathi ubhizi nezinye izinto, wena uzokufonela nje ngalesi sikhathi ukuthi awu Nkosi yami yazi, futhi nakhona usekufonela usekutshela ngaye, nakhona usekufonela usekucela izinto, which is what is happening a lot with people yazi. uNkulunkulu, you get to call him noma nimfonela ngalesikhathi senifuna something enizoyizuza kuyena, something enizoyigaina kuyena, something enifunayo ngendlela enilangazelela ngayo, but yena ebenikele sonke isikhathi sakhe, wonke amandla akhe, konke anakho to show you ukuthi uyakuthanda futhi enjalo uNkulunkulu uphinda akunikeze lokho okudingayo, aphinda akunikeze lokho okucelayo, aphinda akunikeze lokho okulangazelelayo. But wena, what is it that you do? You only do lokho okufisayo, ohalelayo ngaleso sikhathi, of which is so rude phambi kaNkulunkulu. Isihloko sethu sanamhlanje sithi nina bantu niluhlaza phambi kukaNkulunkulu, nina bantu niluhlaza phambi kaNkulunkulu. Most people will understand ukuthi ukuhlangana kwethu kule nkundla yokuxhumana, it is just to come with amazwi kaNkulunkulu, sizosizana, sizowakhana, sizoqwashisana, sizoqinisana futhi sizobonisana lapho sona khona, lapho sishelela khona, lapho senza khona amaphutha, so that we can do better ngaphambi kaNkulunkulu. Because many people, they know uNkulunkulu but they do not understand him. They know uNkulunkulu but they do not understand ukuthi kumele benze njani ngaphambi kwakhe, kumele benze njani ukumdumisa, benze njani ukumkhonza kangakanani, ngamandla amangakanani. Because uNkulunkulu mefuna ukukhonza ngenhliziyo yonke, ufuna ukuthi umthande njalo. Umuntu bomthanda uthi umthanda ngenhliziyo yakho yonke, aliphele usuku ungakhulumanga naye, aliphele usuku ungamcheckanga, nasemini nje uyamcabanga ukuthi wema engabe usenjani, hawu Nkosi yami, isithando sami kwenzakalani, ungitshela ngosuku lakho lihamba kanjani, nantambama uyamcheck uke usuku lakho belunjani, umxoxele ngolwakho, niyalalelana, niya interacta. That is when you actually show ukuthi ngikuthanda kangakanani. That is when you actually show ukuthi ngikulangazelela kangakanani futhi ngifisa ukuhlezi ngiseduzane nawe, futhi wenza isiqinisekiso sokuthi uhlangana naye njalo, niyakhiphana. You spend all your money, you spend all your energy, you spend everything. Why? Because you show them ukuthi uyamuthanda. Same as with the Lord the Father, he wants us to show him ukuthi siyamthanda ngezinhliziyo zethu zonke, ngama actions wethu. Because many people, they struggle to understand ukuthi zonke izinto uNkulunkulu asiyaleza ngazo ezwini lakhe kumele egcineni kosuku sizitshengise ngezenzo zethu daily. Mawuhamba endleleni, konke okubukayo, konke okukhulumayo, konke okulalelayo, your actions need to show ukuthi ngampela uNkulunkulu njengoba uthi uyamthanda, umthanda ngokweqiniso yini, umthanda ngenhliziyo yakho yonke yini, umthanda ngengqondo yakho yonke yini, ngamandla akho onke yini, nangako konke onakho.
especially ngomphefumulo wakho wonke ukuthi ungenzi nanoma yini ezokwenza umphefumulo wakho ugcina ulahleka noma uthumbeka ugcina ungasasondelani noNkulunkulu. So it's all about showing uNkulunkulu ngezenzo zakho, not just saying ukuthi Nkosi ngiyakuthanda nami, Nkosi nami ngiyakulangazelela, Nkosi nami ngiyakukhonza bese ugcina wenza ngokuthanda kwakho. No, ukutshengisa umuntu ukumthanda umtshengisa ngendlela yakhe athanda ukuthandwa ngayo. Yes, umntwana wakho uyamthanda futhi umthandela u1 no2 no3, but yena if specifically ufuna ukuthi umtshengise ukuthi uyamthanda, ukuthi ma namhlanje besacela ukuthi ungithengele iKFC, wena ukuthi umthandela ihontshozi akusho ukuthi iyona ndlela ozomtshengisa ukuthi uyamthanda ngayo le, but uzomtshengisa ukuthi umthanda ngendlela athanda ngayo ethabisa yena. Ayekho umuntu ofuna ukuthanda ngendlela yokuthanda omunye umuntu, ayekho umuntu ofuna ukuthokoziswa ngendlela ethokozisa omunye umuntu, but each and every person uthanda ukuthokoziswa ngendlela othokoza ngayo, ngendlela othanda ngayo, ngendlela olangazelela ngayo, nendlela ethabisa wena ngaso sonke isikhathi. So it's all about showing the Lord ukuthi simthanda ngempela ngokweqiniso ngendlela ethabisa yena, of which is what? Of which is ukumlalela. Singabe rude ngaphambi kokubuso bakhe, singabe kuhlaza but simesabe, simukhonze simkhothamele, senzeni intando yakhe. So many mistakes enziwa ngabantu lapha emhlabeni. In this platform uNkulunkulu uzama ukuthi ngaso sonke isikhathi silungisane, sakhane, sisizane, siqwashisane, ebese siyazi ukuthi yini elindeleke kuthina, to show the Lord ukuthi simthanda ngempela, to show the Lord ukuthi simlangazelela ngempela, to show the Lord ukuthi futhi sifisa ukumbona enkazimulweni ngokweqiniso. So nina bantu niluhlaza phambi kukaNkulunkulu. Just imagine, I like people ukuthi ngaso sonke isikhathi bahlezi besebenzisa iimagination yabo, imidlinzo, ukucabanga nje izinto eziningi uzijulele nje ngokusuka ngingaphakathi lakho ukuthi what if ukuthi kukuthi, how about this happens like this, because ngokucabanga kwakho uyijulele lento, that is when you will actually get to see it ngeso le action noma ngeso likamoya noma ngeso lokuyi-understanda, lokuqonda. Futhi in most cases yazi ukuze into uyiqonde kangcono, take it and put it in your shoes. Take it and put it engesekuthiwa yenzeka kuwena ukuthi wena ungazizwa kanjani, wena ungafila kanjani, wena futhi ungenze njani. You know, all the things enizenza ngaphambi kaNkulunkulu, all the things enizenza nizitshela uNkulunkulu, yonke into oyenza, whether you promise God something ungayenzi, whether you tell God something uthi ngizokwenza ukuthi ugcina wenze ngendlela ehlukile, whether you try to get closer to God and pray to God ebese futhi ungenzi ngendlela kumele wenze ngayo noma ngendlela kumele ubehave ngayo. Picture that as it is happening to you. Picture that as it is happening to your own heart, to your own body, to your own feelings. Picture a person ozokuthembisa ukuthi ngizokunikeza u1 no2 no3 ngoday okuthi mase kungenzeka kanjalo, what is it going to happen to you? Kuzokwenzakalani kuwena? Picture a person othi uyakuthanda, uyakulangazelela, ufisa ukwazi yonke into ngawe, but angakubuza ukuthi uthanda mophi ukhala, uthanda kuphi ukudla, uthanda ukukhisha oluyephi, uthanda wenze u1 no2 no3. So picture something like that, ukuthi ethe umuntu uyakuthanda but angabi nendaba ukwazi ukuthi iziphi izinto ozithandayo. Lo muntu uzokwenza njani phambi kobuso bakho, uzokwenza umathanda, because akazi ukuthi wena uthanda iOreo noma uthanda ilokhu njani, iKitKat. So phakathi kwalezi zinto zoyi2 mase ngena lapha esitolo yena uzoyikhethela iKitKat kanti wena uthanda iOreo, uchocolate we-Oreo. So people of God, if really you say ukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu, ngiyamlangazelela, then because you do not know anything about uNkulunkulu, you do not know ukuthi uthandani, you do not know ukuthi ulangazelelani, you do not know ukuthi ufisani, ufunani kuwena, ufuna umsebenzele kangakanani, ufuna ube naluphi ugqozi nayiphi intshisekelo, then come to the Lord and study about the God that you claimed ukuthi uyamthanda. Study izwi likaNkulunkulu leli othi uyalangazelela, leli othi ufuna ukuliphila, ufuna ulifundisise ukuthi liphilwa kanjani, ulifundisise ukuthi uNkulunkulu mangithi ngiyamthanda ngempela, uNkulunkulu uthanda ukuthandwa njani, uNkulunkulu uthanda ukuthandelwa ini, uthanda ukuthandwa kangakanani, ngaliphi izinga. Picture it as it is happening to yourself. Because as a soul, as a spiritual being, as umuntu wakamoya, that is exactly how God is. Umuntu ngumoya, wena uyisicu sakhe nje kuphela. So you provide, noma you uveza
okunjengoNkulunkulu ngaphakathi kuwena. Exactly, because wena uyisicu nje kuphela sikaNkulunkulu, umucwana nje kuphela ohleshulwe lapho kwispirit sikaNkulunkulu. So whatever you feel in your spirit, umuntu moya wami uphathi, my spirit is down, ngaze ngaphoxeka, ngaze ngaphatheka kabi, the Lord God feels more than that. uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba ufila okungaphezulu kiwena kunawe lokufilayo. So whatever that you feel, whatever that you wish for, whatever lo into eyicabangayo, konke lokho okulangazelela kangaka, I promise you namhlanje ukuthi uNkulunkulu ulangazelela ungaphezulu. So picture isikhathi lapho khona uzama ukukhuluma nomuntu. Yes, you trying to speak to this person. Get a very important into ebalekile kakhulu. Mhlasimpe futhi uzumbize kaningana nje, Nkosi yami woza phela, woza. Impela ebesethi kuwe, hayi khuluma ngikulalela. Mhlawumbe yambiza nje uma wakho, ma ngifuna ukuxoxela, ma ngifuna ukwenza ukuthi umngane wakho friend, ngifuna sikhulume nga something, yazi secela unginake phela. Athi no, ungakhuluma. Thola ukuthi ngaleso sikhathi uzobe ematasa ngocingo, uzobe ematasa ngokucabanga, uzobe ematasa ngokupheka, ukugeza, nazo zonke izinto eziningi. So which is what is happening to many people in these times. You try to speak to them, or you try to make amends noma a communication nabo, busy na something else. Because njengamanje siphila esikhathini lapho khona people are so busy. They are busy with everything and anything ongayicabanga. Ucingo is something abantu abangasakwazi ukuphila ngaphandle kwayo. It is something that is so addictive in such a way that each and every person is so busy with it every day. Uhleze ematasa ngocingo lakhe, uhleze ematasa ngo 1 no 2 no 3. Mebhizi ngocingo lwakho uthi hayi ngikulalela, ubhizi ngo WhatsApp ngithi ifocus la. Phinde futhi kuwena. Ifocus la, iphinde futhi kuwena. Engqondweni yakhe they are telling themselves ukuthi bakulalele, but their focus is actually here. Their focus is actually ekuthenini lo muntu lona lo ngihlekisayo la efonini, lo muntu lona ngimthumela le message izofika kini kuyena, uzophendula leni. Awu labangane ngikhuluma nabo abawu5 njengamanje, lo uthe lo wathi kumele aba responde bonke same time. Kumele acabanga ukuthi okay lo sikhuluma ngalokho, lo sikhuluma, abanye baze basenda ama messages are wrong to wrong recipients. Why? Because ayikho ifocus 100% to a single thing. Because lapha emhlabeni you need to understand ukuthi you have to be focused on one thing so that uzoba 100% kuyona. Otherwise if you are focused on many things, kukhona lokho kuzoleka, kukhona lokho ngeke kuzigcwaliseke, kukhona lokho ngeke kuze kwenzeke ngendlela efanelekile nangendlela ezoba usizo, ezofinyelelisa konke ukufuna kufinyelele ngendlela 100% nangendlela efanelekile, ethandekayo nofisa ngayo. So ngalesi sikhathi busy nalocingo, ubusy nabantu abo5, nawo ngo6 la eceleni uyazama ukuthi yakhuluma, awu ngiyacela bandla, sicela sithi ukukhuluma, cela yazi kunento ebalekile ngizama ukuthi ngifuna ukukhuluma nawe, athi okay khuluma ngikulalela. Ngalesikhathi ubusy kodwa nefoni, ngalesikhathi ubusy kodwa uyachatha. Aphinde futhi mhlawumbe nihleli keke, mhlawumbe akachat or whatsoever, mhlawumbe ubusy ayicabangela. Because there's something that is happening a lot people spiritually, yazi abantu abaningi abangeke baze bakwazi ukuthi basheshe bayigrasp noma bayi-understand ukuthi ingqondo yomuntu ihlezi ilwayiza. Like the Lord will always explain, ayiveze lento ukuthi engqondweni ubuswa ama-spirits amaningi same time ngesikhathi esisodwa. So ngale nkathi ilwayiza isuke ilalele lokho, ilalele lokho, ilalele lokho, ilalele lokho, ilalele lokho, ilalele lokho. Many spirits asuke evele ekhona in that environment, because we realm there are many spirits, kunemimoya eminingi yonke iyakhuluma. So ngalesi sikhathi umuntu ngisho ukuthi uhlelo izithulele, kungenzeka ukuthi maningi amazwi vele emimoya thizeni esuke ekhuluma ezindlebeni zakhe ngalowo mzuzu, ngaleso sikhathi, ngalelo hora. So ngalesikhathi ethi uthule ukulalela kodwa ifocus kwenye indawo, kodwa ifocus isekuzeleni, kodwa ifocus fana nalento yokuthi enkonzweni umfundisi uyashumayela lapha ngaphambili, wena uyazela, wena ucabanga ifoni, wena ucabanga umndeni, wena ucabanga isikhathi sakho, ucabanga ukuyodla, ucabanga ukuyopheka, ucabanga ukuyowasha, ucabanga zonke lezi zinto. These are spirits asuke ekhona ngaleso sikhathi, asuke ekuhlebela, akuhlebelela ukuthi kube njani ukuze ungalaleli. It is a simple thing. Like uthi shekhuluma lapha ebhodini, ingane zibhizi ziyaxoxa, ziyabhizi ziyathikamezisa, zibhizi zenza zonke izinto ezingazenza ezingenza ukuthi ngaso sonke isikhathi umsebenzi kaNkulunkulu uthikameziseke, imessage kaNkulunkulu ingafinyeleli.
where the problem lies ke, where the problem comes ke, la uthola ukuthi awusezwa okumele ukuzwe, okumele ugrasp, okumele ukuthole ngaleso sikhathi. Why? Because the many voices around iwona sethatha indawo, athola intuba enza ukuthi ungezwa lokho suke kukhulunywa. Kahle kahle asuke ezama ukuthi lento ezobe ikhulunywa izobe izosusa wona ngithi. So awafuni ukusuka, awafuni ukuhamba, awafuni ukuphelelwa igumbi. So azokwenza isiqinisekiso sokuthi awuyizwa leya ndaba leya, awukuzwa lokheyana. Kufana noma let's say kuzohamba kumenyezelwa kumenyezelwa nje ukuthi wozani siyasiza kunezinto ezu1 no2 no3. Umuntu ongafuni ukuthi ukuzwe lokho engadlala ngisho umsindo, engadlala ngisho umsakazo, engadlala ngisho ingoma ayinyuse iye phezulu. Why? Because uyazi ukuthi mawulalele le ngoma ngeke uzuyizwe lento ekhulunywa lapha ngaphandle. Uyazi ukuthi mawulalele lo msindo thizeni njengamanje, you won't hear what is happening outside there. You won't hear what you need to hear okwenzeka lapha ngaphandle. So ngalesi sikhathi uhleli ucabanga ubhizi uzindla ngemizindle eningi eyahlukahlukene, and the person that is trying to talk to you on the side ngeke uzukwazi ukuthi umuzwe, because you are busy grasping and busy absorbing amanye ama-voices, amanye ama-sounds of which it is other spirit asuke khona lapha emhlabeni ezama ukuthi avimbezele umoya kaNkulunkulu ukuthi nawo ufinyelele. Because ngokufika komoya kaNkulunkulu uthatha indawo, eminye imoya iyashabalala, eminye imoya iyasuka, eminye imoya iyaqhela, eminye imoya iphelelwa indawo, iphelelwa isikhathi, iphelelwa ushadini. So thola ukuthi omunye uyapheka, thola ukuthi omunye uyageza, athi hayi ngikulalela. Ngalamathe ebhizi eshaya ngamanzi, they're not listening to you. They are not listening 100%. So uyapheka ubhizi uyacabanga ukuthi okay ethi ngithestele ukudla, uyacabanga ukuthi lokudla kuzothatha isikhathi eside, because ngale nkathi upheka uyacabanga ukuthi yo ngilambe kangakanani, yazi ngidinga kangakanani lokudla, yazi 1 no 2 no 3. Still you are still thinking. So the problem iba yinye kodwa ukuthi athi khuluma ngikulalele, esho eqamba amanga aluhlaza. Uyabona uma umuntu enentshisekelo nokuzimisela ngokukulalela, futhi uma unentshisekelo uyimisela ngokulalela umuntu, futhi uzomlalela umlalele ukuthi umuzwe, kuyaye kudingeke ukuthi ukuyeke kancane okunye obungakwenza okuseceleni ukuze uzomuzwa. Kufana nomyeni uma kungumcimbi athi ngisacela ukukhuluma nonkosikazi, athi uyakhuluma nonkosikazi wakhe ngisho kuthiwa ubhizi kangakanani namabhodi, ushona le nale, nawe uyabizwa umamezala, ubizwa osisi, obhuti nani, kuzodinga ukuthi ame ashiye kancane lelo bhodwe lelo khona ezomlalela umyeni wakhe. Ngisho kuthiwa umsebenzi mningi kangakanani, just that 2 minutes ukuze ezomuzwa to whatever message asuke efuna ukuyiphasa kuyena ngaleso sikhathi, because I'm definitely and 100% sure isuke kuyi message esemqoka afuna ukumtshela yona. Otherwise ngiyazi avela mphazamise nje ngezinto unless if vele bekuyinhloso leyo. So ngisho kuthiwa umatasa kangakanani kuzomela akhwithe yonke into, akhwithe kwamabhodwe, alalele khona ezozwa. Uma kungenjalo eqhubeka nakwenzayo, maningi kakhulu amathuba, almost 100%, okuthi noma emuzwile kodwa asheshe akhohlwe lokhu akushilo ngoba ingqondo yakhe ibisemabhodweni. So uzothi hayi ungakhuluma nje basibanibana ngikulalele kodwa ubhizi washa amabhodwe, ubhizi nakhona washa amabhodwe uyacabanga ukuthi okay mangisuka la emabhodweni kombe kumele siyohambisela abantu basemzini ukudla, kumele senze 1 no 2 no 3, akasalalele lento akayishilo. So uzomtshela something important ukuthi khona baba bafikile sicela bathatha uyibayise endlini ukuthi ubhizi nokunye uzovela athi okay bese say okay wadlula lapho, uzoqhubeka nakwenzayo, akasamzwanga, akasamlalelanga, akasayitholanga imessage. Futhi definitely for sure maningi amathuba ukuthi angayenzi lento ade emcela yona, maningi amathuba ukuthi angaphelelisi lo msebenzi lo kade ufuna ukuthi amenzele wona. So into abayinkinga ukuthi I know 100% ye usuke ethanda ukuthi amlalele, futhi usuke ethanda ukuthi amuzwe, kodwa utholakala ukuthi kuningi vele
ngaloyo mzuzu okuzobe kusemqondweni. There is a lot in mind ngaleso sikhathi. There is a lot they need to be busy with. So the more engezokuyeka uzozwa kancane futhi amuzwele kude osuke ekhuluma naye ngaleso sikhathi. So usuyobona ke noma usuyokhumbula ngesikhathi ukuthi hayi bo yazi usibani uthe usekhumbula sekunjani sekulate. Sedlulile leso sikhathi. Akasawuphelelisa lokho ade kumele akuphelelise. Akasakwenzanga lokho ade kumele akwenze. So engakubeka ukuthi inkinga iba sekuthenini uyavuma. Yes, uyavuma deep within inside ukuthi akhulume lo muntu. Ngoba vele usukuthanda ukuthi umlaleli, usukuthanda ukuthi umuze, usukuthanda ukuthi umnikeze ithuba. But ngale nkathi ungamnikeza ithuba lokuthi umlalele 100% completely, that is when uzongamuzwa. That is when uzongayenzi futhi lento akakucelile ukuthi uyenze. Futhi lento osukwetshela yona ungezoyenza ngaleso sikhathi noma ubhale phansi at least cause uma kungenzeke cause ngalo so if kungeke ozokwenzeke ngaloyo mzuzu 100% you gonna need to at least write it down. So ngale nkathi ubhala phansi lokho kubalekile cause siyazi singabantu uma sizimisela ngokulalela sizwe yonke into you have to quit it. Write it down and quit everything. Ulibele ulalela ubhala, ulalela ubhala, ulelela leso sikhashana nje sincane ukuyeka okuseceleni khona uzozwa. And one thing I like but ngokulalela by ukulalela ukuthi the more you listen and you write something down, you will remember it. And you remember it ngesikhathi esiright esifanelekile. Whether uzoholeleka kuleyo information la ubhale khona phansi, whether it's your alarm olisethile, whether it's whatever, but because your intentions vele was to listen, that is when you get to a point la khona uzokwazi ukuthi kufezeke konke. That is when you get to a point la uzokwazi ukuthi ukwenze konke. Ngobani? You were listening. You were listening attentively. You were listening ngothando, ubulalela ngentshisekelo, ubulalela ngogqozo, futhi ubulalela ngokuthi wenze. So okubalekile singabantu ukuthi sizimisele ngokulalela. Lelo ube nentshisekelo ukuthi ya ngizokulalela. Ube nentshisekelo ukuthi ya ngizokubeka konke khona ngizokuzwa ukuthi uzama ukuthini. Khona ngizokuzwa ukuthi ufuna ukungitshelani. Khona ngizokuzwa ukuthi yini lofisa ifinyelele eyomyalezo njengamanje. Yes, ngizokulalela. Mozimisele ngalokho nje. Wazimisela ngalokho nje. Wazimisela ngalokho, I repeat. Uzokwazi ukulalela okwangampela. So kumele sizimisele ngokulalela sizwe sithi ukuyeka mbijana okuseceleni khona sizozwa bese senza ukufanelekile kumele sikwenze. So njengoba isihloko sethu sithi sibeka ukuthi sihlaza ngaphambi kwaNkulunkulu, sitshengisa ungahloniphi ngendlela yesimanga, ukuthi uma kukhulunywa nawe ebese uba matasa ngokunye. So ke siyazi lento, especially with abaZulu, especially if ubaba ezama ukukhuluma nawe, uyakhuluma naye ingane ibhizinisi ngezinto, uyakhuluma uzathetha umuntu omdala athi ngizama ukukhuluma nawe wena ubhizi nokunye, ngikhuluma nawe nawe uyakhuluma, ngiyakhuluma nawe ubhizi wenza ezinye izinto, awulaleli, uhlaza umthetho wakho, uyadelela lo mntwana. Yazi to prove ngampela ukuthi uNkulunkulu noma ubuZulu noma ubuntu noma uNkulunkulu is for black people. It's because yazi especially thina abaZulu yonke imithetho zonke izinto eziapply kuthina yazi zilinka 100% to ubaba ohlala ekhaya ezulwini. I talk about inhlonipho, I talk about ukusarenda kusondela uNkulunkulu, I talk about ukuthobeka, I talk about ukuguqa, I talk about ukwesaba, I talk about the level ye respect esiba nayo especially to abantu abadala. It is the level uNkulunkulu ayithandayo yazi. It is the level uNkulunkulu ayilangazelelayo yazi. But ngenxa ukuthi njengamanje abantu abamnyama sebesukile ebuzulwini, sebengene kumanye ama cultures, sebengene esilungwini, sebangena kuzo zonke izinto ezikhona lapha emhlabeni. That is what
is a big and a huge problem eyenza ukuthi sidede ebuNkulunkulwini obukitsi, sidede ebuNkulunkulwini obutshalwe kithi, sidede ebuNkulunkulwini obukhona kithi ekumele ngabe siyaphila vele kwasekuqaleni. Why? Because sishiye ubuZulu, sashiya ubuNkulunkulu obukithi, sagijimela the Western life, sagijimela the Western languages. All this isiNgisi sekuduma zona ey'ngqondweni zethu. Kuyimanje sikhuluma zona noma singasathandi. Why? Because sisukile saqhela, sangafundiswa ngemvelaphi yethu, sangafundiswa ngobuthina uqobo, sangafundiswa ngathi impela. Because ithina abantu esaziyo ukuthi kuphilwa kanjani. Ithina abantu esokwazi ukubumbana sithandane. Lolu thando asidale ngalo ubaba athi asibonisane nilona. Lolu thando asidale ngalo ubaba athi asivezelane nilona ngoba mawuthanda umakhelwane wakho ngendlela ozithanda wena ngayo, that is when you show uthando langempela lwasekhayizulwini. Mawuthanda uNkulunkulu ngendlela ozithanda wena ngayo, that is when you show uthando, because you have to start by loving uNkulunkulu and you love your neighbors. And then ngokwenza konke lokho ingane nkathi uthando luphelelise. But njengamanje people abasabathanda omakhelwane babo, and definitely that is why and that is how noNkulunkulu uthando lakhe seliphelile kanje. That is when uthando lakhe selinyamalele lashabalala laphela nya kubantu, because vele uthando alisekho kwankomakhelwane, luphelile lwashabalala lophela nya. So fana futhi, especially when it comes to relationships, othandweni tholakala ukuthi uthi ufuna ukuxoxela maybe your man or your woman, ufuna ukubatshela nje ngosuku lwakho ukuthi belunjani, ukubaxoxela ukuthi yazi namhlanje kube busy ngenze 1 or 2 or 3 yazi ngahlangana nosibani, uza ngogqoza ngithi, uza ngintshisekela ngithi, uza ngothanda ukuthi ngomxoxela isithando sami ukuthi kwenze 1 or 2 or 3, bavele batholakala babhizi nokunye. Uyaye uphatheke kabi ngithi ukuthi awuyazi bengithi ngifuna ukuxoxa naye yazi, because into ethandekayo kuthina abantu ukuthi sihlale ngokubumbano, sihlale sisondelene, sihlale nje, uhlale umbona nje othandiwe wakhe eseduzane nawe, uhlale usondelene naye, uhlale nje kunaloko. But ngenxa ukuthi akusenzeki kanjalo, that is when sekonakele kwaphithana and uphatheka kabi ngoba akekho umuntu ongathandi ukuzwiwa. Ayikho umuntu ongathanda ukulalela, ayikho umuntu ongathanda ukuthi into ayishoyo izwakale komunye umuntu. That is why ngisho nabothisha esikoleni azakhethe ukuba iklasi alibuza ukuthi ya njengoba Denise ade ningilalele nje ngitheni, because usuke ufuna ukubona ukuthi bebelalele ngampela yini, because that is what's important, ukuthi kulalelwe. Ukuba kubalekile ukuthi balalele, ngaba akabuza ukuthi ngitheni, ngaba akabuza ukuthi ngitsheleni yonke into ade sifunda ngayo, noma ngitsheleni yonke into ade sifunda ngayo izolo, noma ngitsheleni yonke into ebalekile ngike ngayibeka kunina njengamanje. And iklasi vele itshengisa ubuhlaza ngokuthi limtshengise ngqo ukuthi belingalalele kangakanani. Uthisha ufila kanjani? Akafile ngazi ukuthi bezimoshela isikhathi sakhe, akafile ngazi ukuthi bedlala ngesikhathi ngokuthi abayaleze abantwana, akafile ngazi ukuthi bemosha i-energy yakhe, because vele akekho ozwile, vele akekho belalele, vele akekho benentshisekelo, vele akekho benothando lokuthi ayithathe lento ade yisho, vele akekho benothando lokuthi at least ayibhale phansi, vele akekho benothando lokuthi akwenze lokho ade kushilo. Ekugcineni kosuku bese kusizakala bani, bese kulimala bani? Because kuzo zonke lezi zingane ngokungalaleli kwazo, ngokungezwa kwazo, yonke lento ade ikhuluma lapha ebhodini iyona ezobe isilapha ephepheni ade ezizobuzwa ngayo exactly. Nengane rude engalaleli, uthi umzali eyaleza eyitshela naye imiyalelo, mntanami enza ukuthi nokuthi, ungakwenza ukuthi nokuthi. Ekugcineni kosuku ukulalela kwayo nokungalaleli kwayo bekuzosiza yona, bekuzosibekela yona, bekuzoqwashisa yona, bekuzodedisa yona ebini, bekuzokhulula yona kukona konke kubi nongafanelekile. But ungalaleli kwayo yona izogcina iphelele lapha kamathanda enhliziyo, lapha izofika ifele khona, ngoba ayifuni ukuzwa makuthiwa hlala la ekhaya ungayindawo, ayifuni ukuzwa makuthiwa ungakwenza ukuthi, ayifuni ukuzwa makuthiwa ungakudla ukuthi kuzokulimaza, kuzokubulalisa, ayifuni ukwenza lokho. Kunalokho ifuna ukwenza ngenkani, ifuna ungezwa. That is when i-rudeness iqala. Isihloko sethu sithi ngihlaza phambi kaNkulunkulu. So kumele sazi bantu baNkulunkulu ukuthi uJehova uyathanda ukuzwiwa.
Yabo njengoba nawe uthanda ukulalelwa, uthanda ukuzwiwa, naye uthanda exactly njenganawe. Naye ufila njenganawe. Yabo le attention uyithandayo kwabanye abantu usuke uyilangazelela, naye uyithanda njenganawe exactly. Uthanda uyeke konke okwenzayo umlalele. Khona uzomuzwa futhi uqikelele ukukwenza akuyaleze ngakho. Kuneculo lithi nje, khuluma nami ngilalele. Amakholo amaningi ayalicula impela lelo culo. And akucula ngentshisekelo ngogqozu. But umbuzo uthi ayamlalela yini ngampela uNkulunkulu? Ayamlalela yini ngampela ngendlela asho ngayo ukuthi khuluma Nkosi ngilalela? Because kufana nale person ozothi khuluma ngilalela noma kunankinga. Bese siyakhuluma ngampela ay ku1 no 2 no 3 utholakala sebhizi nenye into. Utholakala sebhizi nokwakhe akuthandayo. Utholakala usebhizi nokubalekile kuyena. Because ifoni yakhe ebalekile ngithi, iTV ebalekile ngithi. So why sithi uNkulunkulu akakhulume simlalele sibe singamlaleli? Why sithi uNkulunkulu izwi lakhe alize kithi alifinyelele kithi? Kodwa mase lithi liyafika sitholakala sibhizi nemsebenzi. Sibhizi nokuwasha, sibhizi nakho konke. Because lifika nanoma ingasiphi isikhathi, people of God izwi kaNkulunkulu lifika ngaso noma ingasiphi isikhathi, nangoma ingamuphi umzuzu, nanoma ingaliphi ihora. So if you tell God ukuthi I'm allowing you to speak, Nkosi, speak Lord, your servant is listening. You are telling God ukuthi nanoma inini ungakhuluma njengamanje. Umbuzo uthi ke, uNkulunkulu mase khuluma, kumele akhulume wena ungamlaleli. Athi khuluma ube busy ngokunye, awutshengisa ubuhlaza ngokwenza kwakho kanjalo, awutshengisa uburudeness ukuthi awunendaba kangakanani nalento ayikhulumayo, awunendaba kangakanani ngalento ayishoyo. Ngayonke lemiyalela kuyaleza ngayo ukuthi ungakwenzi ukuthi, shiya ukuthi, shiya isono, shiya ukunengeka, shiya ubufebe, shiya ukuphuza, shiya zonke lezi zinto. Awutshengisa ukuthi awunendaba kangakanani nazo zonke lezi zinto. If ngale nkathi ekhuluma nawe ungezomlalela, if ngale nkathi ekhuluma nawe ungezomuzwa, if ngale nkathi ekhuluma nawe uzoba busy nokunye. Because you are too busy. What you are too busy with, it's so important to you in such a way that awunendaba nazokushiya uNkulunkulu kodwa ubuthe Nkosi khuluma nami ngikulalele. Why do you say khuluma nami ngikulalele? Rather not say. Rather ungasho. Because if usushilo ukuthi khuluma, uzokhuluma. But if esebona futhi ukuthi awumlaleli, uzothula. Uzoyigodla leyo information. Kanti bizosiza wena, kanti bidingo wena. And amakholo amaningi aza kuphinde kaningi leli culo. Khuluma na, ngilalele. Uzuphinde kaningi khuluma. Uphinde futhi khuluma. Uphinde khuluma. Kodwa abantu bayihlabelela nje kuphela le ngoma. You just sing it because mhlawumbe imelody emnandi. Mhlawumbe irhythm emnandi. Mhlawumbe isound yayo emnandi. Kodwa uqhubeke ube matasa ngezinto zakho. Ube matasa ngakho konke. Lokho ungaba matasa nakho. Uhluke kangakanani umuntu ozothi ayikhuluma ngikulalele. Kodwa ube busy nefoni. Uhluke kanjani? Ayikhuluma ngikulalele. Kodwa ubuka iTV. Uyabuka ukuthi unjeza lapha yakuzala. Ayikhuluma ngikulalele. Kodwa ubhizi nomsebenzi yathi akhuluma uNkulunkulu lidlule kanjalo lelo nzi. Ayikhuluma ngikulalele kodwa ubhizi uyayiklinela. Athi mekhuluma oye kancane uthi ngimshanelo. Mhlawumbe uthi ngibhale phansi lo uNkulunkulu akushoyo. Mase ngikubhalele phansi ngizokwazi ukuthi either ngikudlulisela kwabanye or either ngizokwenza mase sengiqedile lokho engikwenzayo. Because ngisageza, ngize ngikwazi ukuthi ngiphume emanzini. At least ngime kancane, ngithatha ifoni ngirecord ukuthi lo uNkulunkulu akushoyo ngaleso sikhathi, ngikubhale, ngirecord ukuthi uNkulunkulu uthi. Bese ngiphosa lapha ifoni, ngiqedele ukugeza, bese ngiyakwenza lokho kade kuthi angikwenze. Uhluke ngani? Nemicabango futhi. God is speaking to you, you're busy thinking about something else. uNkulunkulu uyakhuluma. But the problem is, wena uthe Nkosi khuluma ngikulalele. Wena uthe Nkosi ngizinikele ukuthi indlebe yami ikulalele njengamanje. Khuluma baba. Khuluma baba.
but awulalela, but awukho focused, awukho 100%. Awutshengisa ubuhlaza phambi kaNkulunkulu, awutshengisa uburude ngaphambi kobuso bakhe. Zibuzeni bantu bakaNkulunkulu ukuthi manje sinamlalela ngempela uNkulunkulu, nimlalela 100% and full focus yini. Picture ithi lento yenzeka kuwena, nangu umuntu uyathanda ukukhuluma naye, uyathanda futhi ukuthi akuzwe, but uthe ukulalele kodwa uyambona na ukuthi akalalele. Uzokwenza njani? Uzoqhubeka ukukhuluma? Ubona kahle ukuthi lento eyikhulumayo vele uthela amanzi emhlane wedada. Ubona kahle ukuthi lento eyikhulumayo vele ufana nokuchitha amanzi nje kuphela. Awufaki inkomishi thizeni, cha, uyawachitha. So okwenza abantu abaningi bengamuzwa uJehova nezwi lakhe lingaziwa futhi lingazwakali, kungengoba ethule baba hlala ekhaya ezulwini, because iculo liyaye lithi noma ethule kodwa impendulo ikhona. Akathuli baba, uyakhuluma and impendulo ikhona ngempela. So it's just lies ekuthenini uyakhuluma but kulala ekuthenini wena uyamlalela yini. Stop showing ubuhlaza bakho ngaphambi kaNkulunkulu. Uthi hayi uNkulunkulu uthule akakhulumi. Uyakhuluma baba uhlala ekhaya ezulwini. Ukwazi nje ukukhuluma nabo efika lapha ekhuluma nobaba uMose entabeni yaseSinayi ezozilethela imithetho yakhe. Uyakhuluma nje nabaprofeti. Uyakhuluma noMose ezindlebeni zakhe. Ethi suka manje kuFaro wenza ukuthi, suka manje veze isibonakalo sokuthi, veza le nhlupheko enza ukuthi, sihlukanisa amanzi, thatha induku yakho wenza ukuthi. Akhuluma bonke abaprofeti oJeremiya. Ekhuluma bonke abaprofeti oIsaiah. Ekhuluma kubonke abaprofeti ngokwehlukana kwabo ngezinga. But indaba isiba sekulaleleni. So wena uzothi uthule. Wena ufuna impendulo kodwa ukuthule. Fana nothi uzothi umzali wakho uzomcela something. Athi uzama ukukhulumisana nawe usuku kwelinye ikamera. Uzothi wena hayi noma ethule uma kodwa impendulo ngiyazi ukuthi ikhona. Nangiya lapha. Usekamereni. Awungeni ngane ekamereni umlaleli ukuthi lento eyicelile uzokwazi nokwenzela yona. Ngoba uzokhuluma kutshela ukuthi uzokwazi ukwenzela noma cha. Uzokhuluma kutshela ukuthi okay mntanami inkinga kule nyanga kusabudget 1 no 2 no 3 at least next month or at least ngelesi sikhathi at least, because awufuna ukuzwa vele. Ufuna uqhubeka nezinto zakho, ufuna uqhubeka nezidingo zakho, ufuna uqhubeka nenkaniko zakho, ufuna uqhubeka naloko okuthandwa ukuwa ngithi, uqhubeka ngalokho okulangazelelayo ngithi, uqhubeka naloko okumnandi kuwena ngesikhathi sakho. Bese nithi noma ethule kodwa impendulo ekhona. So baba uhlala ekhaya ezulwini uyakhuluma. Kuphela abantu bamatasa ngokuningi kakhulu okwenza izwi lakhe lifadabale lingathatheki notice. Especially when it comes to amakholwa. Ngibona kakhulu ayenza ukuthi abantu bangamhloniphi uNkulunkulu ngoba thathe ngazuthi izwi lakhe alifiki. Kulabe lifika kubona bathathe so abantu abanamadimoni, abantu abahulwa imimoya thizeni. Ngoba bona bakwazi ukulalela kangcono. Ngoba bona bakwazi ukuthobeka. Kuba kanjalo vele. Uba isilima mawulalela. Uba isilima wedwa kuze uniyalalela ngithi uthisha uthi asenzele ukuthi wena wakwenza exactly. Bona ngoba bafuna ukwenza ngokuthanda kwabo. You are so stupid. Umzali uthi asiklinele. Bona basafuna ukuyodlala. Wena othathayo ushanele uba isilima wedwa. Because bona basafuna ukwenza lokhu kumnandi kubona. So emhlabeni siphila nabantu abasafuna ukuyithokozisa ngezinto zabo. Basafuna ukudla abakuthandayo, basafuna ukuphila impilo abayithandayo, basafuna ukushisekela benze izinto ngesikhathi sabo ngithi. Lo uzothatha isikhathi sakhe alalela uNkulunkulu amthobele, uyena oba isilima isiphukuphuku sazo zonke. Because yena ufuna ukulalela ubaba, ufuna ukuthobela ubaba, ufuna ukwenza intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini. Ufuna ukwenza ukuthandekayo enkosini, ufuna ukuphelelisa ubaba akuthandayo. Kuba isilima vele. So uNkulunkulu masithi sifuna ukumlalela, sifuna ukumuzwa, kuzomela sikudele konke. Kuzomela sikushiye konke ukuze sizomuzwa ngempela. Kunezomlalela ngempela. Khona soyenza ngempela intando yakhe.
ngoba uyakhuluma ubaba ohlala ekhaya ezulwini. Yazi ukuthi kubuhlungu kangakanani usabathe uyakhuluma nabanye bayakhuluma obamatasa ngezinye izinto uzuyithulele. Okanye ukuthi uJehova isikhathi esiningi usuke ezosiyala thina kodwa singezwa. Yithi futhi sizoba nenkinga ekugcineni. Because ngale nkathi ekhuluma nathi lapha emhlabeni. As the Lord always says, konke asuke ezokukhuluma nathi lapha emhlabeni kuzosiza thina, kuzoyala thina, kuzosindisa thina, kuzohlenga thina, kuzoqwashisa thina, kuzokhulula thina. But if thina futhi sitholakala singamlaleli, ithina esilimalayo. That rudeness oyitshengisa kumzali wakho ubuhlaza ungamlaleli, athi ungaphumi namhlanje ebusuku uphume ngenkani ngewindi. You are the one wembini ofika uyofa laphaya la uyofela khona nge-rudeness yakho because awufunanga ukwenza into eyodwa, which is simple listening, ukulalela nje kuphela. So bantu baNkulunkulu nikuhlaza ngaphambi kwaNkulunkulu ngongamlaleli, nikuhlaza ngaphambi kwaNkulunkulu ukuthi inkosi ikhuluma silalele kodwa nibe ningalaleli. Akona ukulalela kuphela ukufunda izwi. God can speak more than ukufunda izwi kuphela. Akona ukulalela kuphela ngokuthi ayingikhulekile seku-right. God need you to listen. Uthobeke ngokuphelele. Yes, imoya eminingi ihlezilwa nokuthi izwi lakhe singalizwa nakancane. Ihlezilwa nokuthi singamthobeli nakancane. Ihlezilwa nokuthi singayenzi intando yakhe nakancane. But you can fight all that. Unganqoba konke lokho. Ungakudeda kukona konke lokho. Ungakubalekela konke lokho. Ungakushendezela konke lokho. Ungakususa konke lokho. Ungaqhela kuzona zonke lezo zinto. Umlaleli, umthobele, wenze yakhe intando. Ngokulalela. Ngokuthi futhi musukunxusile ukuthi inkosi ngizokulalela. Ukwenze ngempela lokho. Umlalele ngempela umdali wezulu nomhlaba. Umthobele ngempela uNkulunkulu ongcwele. Ungabe rude ngaphambi kobuso bakhe. Ungabe kuhlaza. Ibuke kuwena lento ukuthi wena ufila kanjani umuntu esethe uzokulalela kodwa engakulaleli. Uthanda ukukhuluma naye. Uthanda ukuthi akulalele. Uthanda ukuthi akuzwe. Uthanda futhi ukuthi ayenze lento okumcela yona. Uthanda ukuthi ayenze lento omyaleza ngayo. Bathi angakulaleli, bathi angakuzwa, bathi angayenzi leyo nto leyo. Uzofila kanjani? That is exactly how God feels. If abantu bethi bazomlalela, bazomthobela, bazoyenza intando yakhe. Kodwa sithi mase khuluma bangamthathi serious, bangamthathi notice. Because ufika ngomoya wakhe. Because uNkulunkulu Spirit ungumoya. Uzofika ngomoya wakhe ezokhuluma amazwi akhe eqiniso. Amazwi akhe enduduzo. Amazwi akhe entshisekelo, amazwi akhe othando. Amazwi akhe ukuthi senzele intando yakhe. Mase sefika amazwi akhe nanoma ngasiphi isikhathi, whether kusebusuku lele, whether kusemini uyahamba endleleni, whether kuphi ngezibonakaliso noma ingane. Afikele ukuthi enziwe. But if sitholakala singalaleli, sitholakala singamthobeli, ngesizakala ngalutho solahleka, soduka ngendlela esimanga. Futhi izwi lakhe lohamba libe iphabale, lizohamba hamba liphele, zohamba hamba lishabalale, zohamba hamba lisuke kithi. Ukusuka kwezwi lakhe ke, ukusuka komoya wakhe. That is when we are so empty. That is when singena lutho. That is when kunyamalala kushabalala konke. Why? Because sihlule ukulalela. Sazenzela umathanda. Sazitanasela ngokuthanda kwethu. Sazitanasela ngokubona kwethu. Sazitanasela so let us stop being so rude to the Father. Asike nokuba kuhlaza ngaphambi kwaNkulunkulu. Uma sithi somlalela simlaleli ngempela. Ngoba uNkulunkulu ukhuluma ngembono, akhulume ngamaphupho, akhulume endlebeni zethu. It's up to you ukuthi
uNkulunkulu umlangazelela ukuthi umlalele to what extent, umlangazelela ukuthi umlalele kakhulu kangakanani, futhi umnikeza ithuba kangakanani ukuthi akhulume nawe, futhi umshelezele kangakanani, umthulisi kangakanani ukuthi wo stop sekwanele. But umnikeze lonke ithuba lokuthi akhulume konke athanda ukuthi akhulume nawe, umnikeze lonke ithuba lokuthi aziveze konke athanda ukuthi akuveze kuwena. That is when umoya wakhe uzohlala kuwena, that is when azozikhazimulisa, that is when uzokwenzeka yonke intando yakhe ethandekayo ngaphambi kombuso kaNkulunkulu. So bantwana bakaNkulunkulu, asazi siqonda ukuthi uJehova uthanda ukulalelwa, singabe kuhlaza ngaphambi kaNkulunkulu. Yabo njengoba ungakuthanda wena umuntu okuhlaza, naye akakuthandi njengawe. Njengoba ungakuthanda umuntu owenza isinomkanjani, ongalaleli, ongakuthobeli, naye uNkulunkulu akathanda kanjalo. The same feelings owezwayo, the Lord feels the same thing. Le mizwa oyizwayo uzwa the same thing. So zibuzeke ukuthi nawe ukuhlaza yini ngaphambi kaNkulunkulu, noma uyahlonipha. Because ingane ethandeka yiphi, ile kuhlaza noma ile hloniphayo, ile hloniphayo. So nje lawo mazi nje uNkulunkulu athi ethanda ukuthi ibe nawo namhlanje amafishane ukuthi nihlaza ngaphambi kaNkulunkulu. But stop that, iyekeni leyo nto leyo. Konke uNkulunkulu okucelayo kuyena kulindele ukuthi ukwamukeliswe. Konke uNkulunkulu umtshela kona ukuthi uzomenzela kona, menzele ngempela. Ungabe too busy ngezinto eziningi ezokwenza ukuthi ungamuzwa, ungabe matasa kakhulu ngezinto ezokwenza ukuthi yonke into azokutshela yona ugcina ungayiphelelisa. Yes, kunzima, it's not that easy, but it is very possible only if uzinikela ngokuphelele ukudele konke ngaleso sikhathi, because it's just for a short period of time. Akhuluma bese uyenza. This is kashana nje khuluma nawe ethi enza 1 2 3 ukushiya konke bese uyakwenza. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu uzobona ukuthi simthanda ngempela, uzobona ukuthi simlangazelela ngempela, uzobona ukuthi singabantwana bakhe futhi abafanelekile ukubizwa ngegama lakhe. Nkosi nje ibe nani, inisize kakhulu, inipha amandla, inipha uqonda, inihawukele kona konke, inibusise kakhulu. Ngakhohlisa uNkulunkulu yasizonda isono, uNkulunkulu uyakuthanda ubungcwele. Ezinye izinkundla zokuxhumana zikhona, it's TikTok, Lihle Ithemba, Instagram, Facebook, Lihle Ithemba Mzobelo. Nkosi nje ibe nani, nibusise manje uzophakade. Amen.